Oh, yebo yebo mfowethu yebo. Eh. Igama lami nguLuyanda Thabethe. Luyanda Thabethe. Eh. Hayi khuleka mfethu yabo la. Isekhaya ke la nala ekhaya kaThabethe. Vele wafika ekhaya umfowethu wena. Ngakusiza ngani? Njengoba ungibona ngila sithunywe uSensors from ugovernment ukuthi sihambe sibala abantu ukuthi bangaki baphila kanjani futhi badlani. Oh, nibala abantu. Yeah. Oh, okay. Hayi ngiyakuzwa, ngiyakuzwa mfethu. Yebo, manje bengisacela ukubuza nibangaki la ekhaya? Hawu, mfethu. Angithi uwena enthunywa government ukuthi nibala abantu. Wasubuza kumina, hayi ungababali pho. Oh, kushuthi niba u-two. Uphi uma uyale ngane lelele la? Hayi, uma walengane lele la. Use usemsebenzini akekho, akekho. Bangaka abasebenzayo? Hawu, mfethu. Kahle kahle yini inkinga yakho ngoba phela uyezwa ukuthi ngithi uma walengane usemsebenzini and mina ngila at this time of this hour. Ocha uthi angisebenzi uyena yedwa osebenzayo la. Kanti kunjani? Bangaka abaphuzayo? Mfethu why lokhu ngibiza umbuzo odakiwe? Oh, oh, okay, mina yabo. Ah, ngeke uze usho ukuthi ngiyaphuza futhi ngoba kuyenza abangani bengibize bengangibizi. Shuthi ngeke mhlawumbe uze ubhale ukuthi 1 ngoba ngikho sure ukuthi ngizophuza. Banoma 0.5 yabo. Oh, okunye ugovernment uzase ngicela ningenzele isinkwa ningigcobele. Eh? Yes, ukuze ngizokwazi ukuthi uma ngiya nakweminye imizi ngifike ngine-energy. Oh. Hayi hayi khuleka khuleka umfowethu wena. Umfowethu wena hawu ngeke ngivele kugcobele isinkwa nje kuphela. Ah. Hamba uthenga upholoni la ngezansi. Ngeke kwenzele isinkwa sodwa. Hamba uthenga upholoni letha la laptop. Awuzokuphuca abafana. Zobuya sekuhlanganisele yonke into kahle. Isekhaya. Bravo kwi-beat. Bathi, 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 bathi. Avele nonke leli beat, sneaker babili usikhuthini usikelekile. Street wise, ukuthi abantu abantu besikhe yabo. Akho vele. Awuyahlanya-ke lo. Ngeke abaleke ashiye ingane yakhe. Ngizomlinda la. Kodwa nami bengenzani nje ngabe ngifuna ukudla emzini yabantu. Mfethu. Sure. Uphi baba la ekhaya? Baba la ekhaya. Baba lengane le. Hayi ngeke mfethu, ubaba lengane kade ashona. Hayi uqamba amanga wena mfethu. Benginaye mina la uze washo ukuthi uma wengane usemsebenzini. Oh wena mfethu, isitori sikanje. Umama la ekhaya wena mfethu njalo ntambama ubuya nendoda entsha ezosala ekuseni igade ingane. Hayibo. Cabanga mfethu yazi ngimnikile laptop le ngibala ngayo abantu. Hayibo. Kusho ukuthi udlale ngami. Hayi udlale ngawe kakhulu bra wami. Udlale ngawe kakhulu. Hayi bakuskemile mfethu. Impilo ngiphila ngongabi nandaba, ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba. Imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba, ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba. Vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo, futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho. Ngiyaxolisa kulaba.